Ukela izintatha zanamhlanje abezomthetho bebephume ngobuningi kuyoqinisekisa ukuthi yonke impikisho ebakhona iba nokuthula, lokhu kulandela imibiko yokuthi kungenzeka kube neminye impikisho. Deep Kloof lena indawo yayinezibhelu ngenyanga eyedlule, namhlanje kuseni bekuthuli. Amaphoyisa siqaphile isimo abamabhasi abebesazama ukwakha kabusha kulandela izibhelu zangenyanga eyedlule bayasaba ngalokhu kusabiswa kwakamuva. Ngesikhathi kunokuzidapela ezitolo, umphakathi iwona washayeka kakhulu, ikakhulukazi osomabhizinisi abasafufusa. We are losing out because these are our day-to-day businesses, and then we're losing out because whenever we're not selling anything, there's nothing that we're taking to our stomach, and then it does affect us because now, if you're looking at the container there, I'm losing a lot because the vandalizing my. Recently, when the looting was happening, they vandalized my shelter, and then I lost a number of things. Abanikazi bamatekisi bachithe ingxenye yosuku lwanamhlanje emigwaqeni yaseFosloras bayoqinisekisa ukuthi okwenzeka ngenyanga eyedlule akuphinde kwenzeke njengoba balahlekelwa kakhulu. Sizoqiniseka ukuthi yonke into imi ngomumo, akukho kuzomoshakala, and then konke amashop lapha simisele ukuthi siwagade ngendlela okuyiyo ngoba isona sinkwa seyingane zethu lesi. Imphakathi kubalwa izinhlangano zamatekisi kanye nabe-CPF basiqaphile isimo ukuze bavikele izakhiwo ikakhulukazi emva kombiko obusabalele ezinkundleni zezokuxhumana kule mpelasonto esiphuma kuyo osabisa ngolunye udlame. We have found working together with, so it was so important that of them and waiting for them to say will. Amaphoyisa ayaqhubeka nokuqapha isimo ukuqinisekisa ukuthi kunokuthula kuso sonke isifundazwe. Kusenjalo abashayeli bamaloli emgwaqeni othela wayeka uN3 bathe bakhathazekile ngembiko ethi kuzobanjwa impikisho kulelizwe. Ngesikhathi kuqubuke izibhelu ngenyanga eyedlule, amaloli angqongqoswa ngomlilo kuwo lomgwaqo. Last month saphazamiseka kuma-project wethu, and then the next thing saba nenkinga last month saphazamiseka kumholo, saphazamiseka ekusebenzeni, but kithi njengako second belt abashisela ngetraka, but sahlala for 1 week sipakile amatraka singasebenzi. Asikho happy ngalokho because bamosha umgwaqo esihamba kuwo and then basimoshela umsebenzi wethu. All I can say is it is that to ban trucks, it is not a solution at all, because if you ban the trucks, there will be no food, there will be no fuel. In fact, South Africa will stand still because of banning of trucks. You understand?